uMax Makhanya uthumela umlayezo oshisa bhe kuSizwe Mdlalose kanjalo noMambovu odume kakhulu laphana-ke ko-TikTok. Mesikhuluma nangoSizwe Mdlalose-ke sikhuluma ngensizwa-ke esebenzisana kakhulu-ke nabaculi-ke laphana-ke siyamazi-ke lapha ko-DJ Tira-ke nabanye-ke laphana-ke yeyi uMax Makhanya uthi-ke laphana-ke lento yokuthi uSizwe Mdlalose-ke nebandla lakhe bahlasele-ke uTamara uthi no ngeke baze baphumelele, uthi abahlehle uyaleseka iqiniso lentokazi, kusho uMax Makhanya. Bafowethu, udaba lolu lusematheni olutrendayo kakhulu-ke laphana-ke ko-TikTok nakwezinye iy'nkundla zokuxhumana-ke. Angifuni ukuthi uzwe ngami nayo indaba ephelele-ke khona la kwisiqiniseko esemedia-ke asidibane nje kwezinye. Ekuthiwa uSizwe Mdlalose nangulo ocula amasimba laphana elokhuzeni. Locula amasimba laphana awazi noma izangoma lento, awazi noma yini ingoma zamaXhosa ethi kudu amasimba aqede lapho shanda labasana ayikho lento awuyicula. Ingakho waprofethwa amasimba enyanga zakutshela ukuthi uzohlukanisa unyaka. Yini ongahlukanisa unyaka kula amasimba engoma leyanto leyo wayekhiphile wona Sizwe Mdlalose? Uyabona? Lento yakho nje ubunkonkoni ukuthi wena njalo la ku-TikTok ubalisa ngonyoko. Njalo nje wena kancane mina ngiyomela nasemathuneni fuseka uthi uyinsizwa ulo ubalisa ngonyoko la ku-TikTok uyasidakela uyasinyela ubufebe nje yonke lonto leyo. Uyabona? Ngamanje nathi sizinsizwa nje sizalwa yiba abafazi. Uyabona? Sizalwa yiba abafazi. Oma bethu babe strong kuyimbokodo. Kodwa ngeke uSizwe sihambe sihewula lana, sihambe sihayiza la ko TikTok, sikhuluma ngoma, sikhala ngoma. Mina foseke indaba yakho. Kwanje. Uyabona? Lento yakho ukuthi uyinkonkoni kodwa ubhizi udla amantombazane ngokuqashisa ukuba inkonkoni. Fuseke nje indaba yakho. Uyabona? Ingane esondela kuwe zithi uyisitabane, mazithi ziyafika kanti uphethe into ecijile. Uyisitabane wena. Fuseke indaba yakho. Nihlangene nalenja le ekuthiwa uMambovu. Nihlangene nayo nale nkonkone ekuthiwa uZaklewu. Nihlangene lapho ukuthi hlaselana uTamara. Ngeke nize nilunge. Inkinga ukuthi uTamari usuke wamela iqiniso. Manje mayemela iqiniso useqembini lami. Mayemele nje iqiniso uTamari useqembini lami futhi ngeke ke nimenze lutho. Salanje seniyeka vele seyifikile indaba kimi. Ngeke nisalunga kakhulu bafana bami. Hlanganani lapho nibe izinkonkoni nezifebe niba amadusha lapho nithi nizohlasela lengane nibone ukuthi nizolunga na. Yeah.